uthandana nayo ikufuna imali, ithi ngishodile ngicela imali engaka, fanele ufake ibuko ngaleyo ntombi. Akuyintombi leyo, ayinalo uthando, uphoyizeni amanzi angaphuzwa. Akusuke kimi ukuthi ngimuphe njengoba ngumnyeni wakhe, hayi yona imfonele icela ukuthi ngicela imali engaka. Nhlanganaphi nokuyinika imali inengane yami ngaphandle komuntu onengane yami okufanele ngimnikeke imali? Intombi nje uma sithandana ayihlangene nokuthi ithi ngicela imali, kusho ukuthi ayinalo uthando. Izosebenza yona uma ngenayo imali, ukuthi ithi izoqhubeka iye kwabanye abanemali, isebenze ilime ngaleli geja layo efuna ngale imali. Uthanda kube uthando nje, hayi intombazane uma uthandana naye ikufuna imali, angiphe ngoba kusuka kimi, hayi ukuthi ithi ngifuna imali engaka. Nhlanganaphi imali uma ngayiphe? Ngiphe, ngiphe, ngiphe imali, kusasa isigxumile sikwenye indawo. Ngiyoma ngalaphi? Ngiyoma ngalaphi? Manje gogo nje singagcini noma u-R50 nje. U-R50 usho ukuthini? R50 gogo, nami ngishoda ngento encane phela. Ushoda ngento encane, ushaya isitilokhi, isandla sisebenze, uhlezi wenebe, awufuni ukusebenza ngoba nithi anifuni ukusebenza umoba, kodwa umuntu uyakwazi ezotsheleka imali kumuntu osebenza umoba. Uchaza gogo, sasahla umoba manje. Kanti uma ufuna imali, uma ufuna imali akufuni ukhetha umsebenzi ukuthi ngifuna umsebenzi othile, ngoba phela lowo msebenzi owufundele, ingabe ufundele, awutholi, awuyilethi imali, kodwa uma uhlahla uma uzoyithola imali, ukuthola konke okufunayo. Intombi nje kufuna imali, poison. Faka ibuko mntanami entombini ekufuna imali, akuyintombi leyo, poison. Iphe wena ngoba uthanda. Intombi awuyiphi imali ngaphandle kwentombi enengane yakho okuphoqekile ukuthi inike phela imali, izothengela ingane yakho insipho, iwashe uveselini, iwashe ingane yakho. Hayi, intombi ongenangane ifone ithi icela imali, poison lo ntombazane. Faka ibuka, amanzi angaphuzwa. Kusho ukuthi baningi ezohamba ibanika, ngoba phela bazoyinika imali. Saya sabroke emhlabeni. Kusho ubaba efuke intombazane ecela imali endodeni ukuthi ithandana naye, iyicele ingaphiwo yiyo, ungenangane yayo indoda, usuthi ucela imali wena, kusho ukuthi uyasebenza wena, kanti akuyilo uthando. Akuyilo uthando, wena uyasebenza, wena uyasebenza ngothando lwakho, ufuna imali kumntanami, uyasebenza. Uma ngenayo uzongifunela banayo imali? Uzongifunela itilomisa umntanami, uzongifunela itilomisa umntanami. Faka ibuko mntanami, angitombi leni, uphoyizeni. Faka ibuko mntanami, angitombi, uphoyizeni. Uma mntombi wacele, ngiyakutshela, uphoyizeni intombi ekufuna imali ithi ngiphi.